Ola jonga mamelana ngami akulinga ngiqhala amasimba akulinga ngiqhala amawaza ngithola kanjani akulinga sijwayelana namasima nje yami understand lempilo ujwayelayo wena sisonga kum ngithola kanjani apha anizongangqaya isikilimi ngithola kanjani anisonga ifame apha ngithola kanjani asikhuli ngamafa thina understand angiqhuba ikari kanozala understand sheleni nayo ididiza yami salinga ngiqhala amasima nje yami ngithola kanjani asiphili ngamafa athama olova bayaxabana mfondini A1 ikhuleka grand kwesayo zonke izinto zigrand yazongqaya isikelemi understand bethwa ifame yazongena A1 iziswe imeko babonke basegaming kubhizi kuyashiyana fakwe into legaming wena moch hayibo mfondini olalonga nisikipisi hayi mfondini umuntu uthusa apho umuntu uxovule kanje usikipisi mfondini pisi mabe ipisi hayi lenzayo sithomatize ngoku